Mina nje into engangisiza ngayo ukuthi cela abuye eze ekhaya azonakekela ney'ngane. Ngiye kuhlala nomacekeceke mina. Yebo ntombi cela ungibuka. Yebo. Ungamele ukuhlala nendoda ushiye iy'ngane zakho? Hayi ngeke phela umacekeceke wami ngimthanda kabi. Uyangijabulisa futhi ungenzela everything. Udlula iy'ngane zakho? Hayi ingane impela siyafika nomacece sizoyibona sibanikeze leyo mali leyo ebaphuce uma. Malini sokubanikeza bona? Mhlawumbe 10 randi, 10 randi ke bese kuba nalowo mali yamaphampasi ingane enawani. Unikeze le nawani uba umnikeza? Cha nginikeza yena uma kuba uyena oyibonayo. Wazokuhlaza ntombi. Yazi ukuhlaza. Yebo kodwa uthi ukuhlaza? Hey. Ngeke umaceceke ngithanda kakhulu kodwa. Kuney'ngane zakho? Hawu impela. Nawe akhipha ikhehla lakhe nje hawu ngizobuyela nami enganeni zami. Indaba uthi uma wethana namantombazane okugephe ikhathi zakhe? Phela nami ngokwami abantu abadala phela. Ngibe ngishaye ngala ngishaye ngala. Abantu abadala bathini? Wakhuluma into engahlangani. Abantu abadala bathini? Cela angikuzwa mina. Ngina nje abantu abadala nje. Uyazi na uma nabantu abadala nje nginalo film le yana. Ngibe left right. Abantu abadala bakwenza uthanda abafana? Yebo. Bakwenza uthanda amantombazane? Yebo. Bukhulu ithoba ngicela ukuthatha le thuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV with myself uMlangeni uMagasela kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. Lolu hlelo ke silenzela ukuthi nje imindeni nemindeni ikwazi ukugunyuluka ihlambululekane emva kwalokho bese siyabona ukuthi sishiya i-right noma sishiya isidluliselele mhlawumbe kocwepheshe uma ukuthi badinga usizo. Okunye ade ngifisa ukuthi ngikubalule la mbukeli weBlack Life TV. I'm sure you wondering ukuthi sesinakho lokuthi sihlale emzini owodwa mesishutha isikhathi esiningi into eyenza ukuthi senze leyo nto simply because kunobugebengu kwezinye indawo esiza kuzona. Njengamanje la esikhona siyazi ukuthi kunobugebengu ungazohamba sesakhela uzungi ngoba manje sihamba ngezimoto sebesitanda namakhamera sizama ukuthi nje si-avoid leyo nto ukuthi abantu bangazi noma bebona imoto ipakile kodwa bayibonisa ihamba kunokuthi silebe siya because mase sendaweni sendaweni sazi ukuthi mhlawumbe ngabantu abawu5 kuleyo ndawo ababhalile it's easy for us ukuthi sibathole bonke labo bantu sikwazi ukuthi uhlelo siliqhube ngendlela enokuphepha futhi at the same time. Ngingasimoshika isikhathi ngicela uthatha lethuba ngibingelele uma wami eduze kwami. Sawubona unjani ma? Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila. Ngicela uthatha lethuba ubingelele umbukeli weBlack Life TV uzisho ukuthi uba wakabani bese ke uyasichazela ukuthi yini enzo susibhalele as iBlack Life TV. Sanibonani mphakathi, igama lami nguZodwa wakwaZulu, ngihlala la kaMashu. Ngibhalele kaBlack Life ngoba ngihlushwa ingane yami uNtombi. Yeah. uNtombi uyangihlupha. Uney'ngane la ekhaya kodwa manje iy'ngane akazazi nanokuthi unazo noma akanazo, mina nguma wakhe. Iy'ngane sey'gadwa yimina lapho uvela ahambene emadodeni anganake ngisho iy'ngane akayigezi, akayiwasheli, akayiphekeli. Imina esefanele ngihlupheke ngey'ngane. Kube ngathi iy'ngane zami kodwa iy'ngane kungizakhe. Yebo. Ngiyakuzwa mama. Awungichazele uNtombi uney'ngane engakhi? Abantwana bakho? Mina nginey'ngane eziwu5. Yes. Yebo. uNtombi wesingakheni? uNtombi uyingane yami esithathu. Laba abanye benza kahle abakuhluphi? Yebo abangihluphi. So uNtombi yena umuntu ohluphayo. Uqedile kodwa umatric? Yebo uqedile umatric. Ukusebenza wenzani? Amatoho khona kwenzani? Alikho itoho alenzayo. Iy'ngane nazo zingaki asenazo? Iy'ngane nazo ziwu3. Uyishiya khona la ekhaya? Uyishiya khona la ekhaya nami nalezi ezinye iy'ngane zami. Isibonelelo sabantwana sona uyasiletha kodwa? Akasilethi ngisho ukusiletha. Ngisho eholile nje ngigcina ngize kuthiwa uyohola ngimazi nanokuthi uyingane akaziletheli ngisho imali eparish. Nokuthi kuthenga iparish nokuthi ithengele ini. Nento zokugqoka ney'ngane zenzelwa yimi. Akazenzeli lutho. Obaba bazo bodwa uyabazibona? Angibazi ngisho baba bazo. Ngazi baba walena eyodwa. Uhlala manje ma? Uthi uhlala nendoda. uKepitila asahlala ekhaya? Yebo asahlala la ekhaya. Okay. So umuntu cabanga thina sokwazi ukumthola mhlawumbe ukuthi abe khona abe yiphathi yalo hlelo esikhulume naye umuntu ophuzayo ikhona idakamizwa ayithathayo? Azikho idakamizwa azenzayo nokuphuza akaphuzi. Akaphuzi? Yebo akaphuzi. Ukwenza konke lokho esoap? Usoap. Ha. Hayibo. Okay.
Asenze kanjalo singasimosha isikhathi mawami. Angizama ukuthumela ithimba sibone ukuthi singakwazi ukumlanda yini uNtombi abe uphathi yohlelo sizwe from yena ukuthi ngempela isenzo sakhe sokuthi akushiye nezingane futhi ezintathu naye engasebenzi angabi khona ekhaya phinde ahlale nendoda. Uqondeni ngaso? Ngabe kulungile? Ngakujabulela lokho. Okay, siyabonga. Njobizela mbukelo Black Life TV uma ichaza udaba lakho ukuthi unendodakazi uNtombi indodakazi isithathe izingane zakhe ezu5. Laba abanye benza kahle but umuntu omhlophe kakhulu uyena uNtombi ngoba hayi umshiya nezingane ezintathu ayibheki nokuyibheka ngisho sibone sezingane akasilethe ekhaya kodwa usehlala nendoda ahlali la. So uyafisa nje Black Life TV ukuthi sibone ukuthi singangenelela kanjani kulolu daba ukuze akwazi uqondisa isimo sakhe nendodakazi yakhe. Asenzeni kanjani azame ukuthola uNtombi simlethe la. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukudla? Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy ku-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sesithi inkinga zomndeni. Kulelu hlelo ke simenyiwe umndeni wachaza kudaba lakho ma ukuthi uzizwa kanjani ngondodakazi. So sazama ke ukuthi simthole undodakazi kwenzeka njengokufisa kwenkosi. Ngicabanga ukuthi undodakazi yena lo hlelo eduze kwami xokusasa leli thuba ngimbingelele nje undodakazi bese ngiyamcela naye anibingelele azisho ukuthi ubaba kabasa. Sawubona ndodakazi. Yebo. Njani? Ngiyaphila. Yebo. Xokusasa leli thuba ubingelele umbukelo weBlack Life TV usho ukuthi ubaba kababa. Oh hayi, igama lami nguNtombi. Sibonga wathi uTetsi. Bizo mama Ngibizo uma. Ukuthi ingxabano yakhe nami ngathi nje ayihlangani. Yilokho nje engibizela abantu base Black Life. Mawuthaka phuza uNtombi yaphuza? Maze ngaphuza. Okay. uNtombi uzokhuluma nawe. Ngichazele kuNtombi ukuthi yena umbizeleni. Ntombi, ngikubizile lapha ngibizela abantu baka Black Life ngoba nginenkinga nawe. Unezingane la ekhaya oyazi ukuthi washiya izingane la ekhaya. Kodwa inkinga yakho awuhlali la ekhaya. Izingane awuzi ngisho ukuzoyiphekela ukudla. Awuyigezi ngisho ukuyigeza. Ngisho ukuyiwashela izingane awuyiwashela ngisho ukuyiwashela. Yonke into ezingane yenziwa yimina. Ngisho ukudla lama kuthiwa uholile imali ezingane. Awulethe ngisho imali yokudla kwezingane. Ayibo. Ilalele. Qhubeka ma. Yilokho ke ngikubizele khona kwa Black Life. Ukuthi mhlambe wena mawungachazela bona ukuthi yinto le ukuthi uyenze ukuthi ungakulethela ukudla kwezingane yonke into ingane ungazenzeli ungayigezi ungayenzi lutho nje ngezingane. Ufuna mhlambe wena ungachazela bona. Kade usho ukuthi phendula uma indaba ukwenzelani lokho? Hey phela ukuhlala nomacekeceke. Ya uhlala nomacekeceke uba umaceceke. Hayi uthi abantu macekeceke. Uyena ongenzela yonke into. Ngibe ngiyilethe ngisho negross. Uyena kuma othatha igross eyisendodeni. Yaba. Yakhe. Eyakhe indoda. Bese ethi ingane azidli lutho. Angikuzwa mina uthini. Uthuma wakho nendoda? Yebo. Wena ulethe igross esuka kwindoda yakho. Kumacekeceke wami. Ingane zona ziphi? Ingane zihlala naye uma. Indaba ungayinikeza uma imali ezingane uma ninikeza ikhathi la kasasa. Hayi ngoba uyaphuza kakhulu shame ngeke uyaphuza. Nange khuluma sisi. Ayamuza useni. Noma ngabe kuthiwa ngiyaphuza kodwa kusala izingane yonke into yenziwa yimina. Kwa grocer lena okhuluma ngayo ukuthi wayiletha mina ngaze ngiyibone. Angaze ngibone grocer mina. Mina noma ngabe kuthiwa ngiphuzile kodwa izingane ngiyakwazi nokuyiphekela ngiyiwashele ngiyenze le yonke into. Wena nje awenzi lutho. Cha ngiphuzi ngiyabhema. Oh. Yebo. Ubhemile manje? Cha ngakabhemi. Ubhemani? Hayi ngibhemela ugwayi nje cigarettes. Oh. Nomacekeceke wami. Safa. Umaceceke why uthi umaceceke igama lakhe? Igama lakhe uThabanga. Ngimthanda kakhulu futhi. Indaba uthi umaceceke.
Ngoba yilokhu ubona nje ngingasahlali ngisho nala endlini nje hayi uma nje vele engikhiphe ngesicathulo ngasedakwe nale ndoda yakhe Namanga. ngiyakutshela. Indaba ongabaleki nezingane zakho uyidonsa. Kuyamanje iroom incane lamacekeceke. Ngani kakhulu. Uyabuya kodwa uyilungiselele ingakanani izingane zakho nemnyemkakhe? Enye ina 5 enye ina 4. Eyogcina? Hayi ina 1 ke yokugcina. Ushingane nawani noma wakho? Ngoba inoni Umacekeceke, yebo babwayo. Baba bawazi noma wayo? Uwayo eyodwa. Indaba ongami nengane yakhe yababayo? Nawe unenkinga nje ezakhe. Uright Ntombi? Yebo kakhulu futhi. Mina ngiyakusotha ubhema ugwayi kuphela. So uzomshiya uma nezingane ngoba uma uyaxosha akakufuni and ubona kuyisizathu esi-right leso ukuthi ushiye ingane ungeshiyile ngisho nekhadi la kasasa. Hawu ngeke ngishiye ikhadi la sasa ngeke. Kanjani manje? Hayi ngeke. Ngilishiya impela. Hawu ngeke. Hambe soyepha ngalo. Hayi ngeke. Naleli khehlana lakhe ngeke. Unenkinga yekhehlala lama? Yebo. Uright wena unomacece kuba noma Hawu impela nje. Kuthiwa nangekho umacece abangihleli naye uma. Ngoba nawe uhleli nekhehlala kwakhe ilokho ngimshiya nezingane naye. Kodwa igross uyayiletha umacece igrossa leyo. Ma usho ukuthi kuthiwa buyathanda namantombazane usisi? Yebo kuthiwa uthandana namantombazane. Phela ngi-left and right and center. Uma ngibona ukuthi umacece uyabheda ngala ngibuyela ngala. Ubuyithana namantombazane? Yebo. Kubuye kuvuke lokhu yana. Uyisoli ngalutho yazi? Lutho. Ngoba nami ngiyafunza yena uma. Nawe wethana namantombazane? Hawu. Indaba ningahloniphani? Uyena ongakwazi ukungihlonipha. Ngoba uhlala nekhehla lakhe. Ukuba kahlali nekhehla uyamhlonipha? Hawu impela abangihleli nengane zami kumanje. Macece yabuhleli le emkhukhwini. Ma. Inzima le ndaba angikaze ngibone umuntu ongamhloniphi umzali wakhe kanje yazi. Hayi angimazi ngempela. Phela ufidwa yilabo Wakwamshaya lezinto. Angimthinti ngisho ukumthinta ngisho Ikhehla nangesakho. elimshayayo. Awumancane. Wakakulokhuza wakwamshaya nje esakhula. Hayi bengingamshayi vele. Ngobani? Bengimthathisa kuphela njengengane ngimbonisa ukuthi asihlale phansi mntanami sibonisane. Wena ma Ukuthi nokuthi. ushaya usakhula. Mina uma wayengishaya. Uma usakhona noma Hayi uma akasekho. Shame sorry. So wawusubona nawe angasibona isidingo sokuthi umshaye kuphela. Yebo. Yabonakala ukuthi akashaya. Ngithi phela ngimphathe kahle ngoba uthi phela ingane yami futhi akasenababa. Uzothi ngiyamhlukumeza ngoba futhi engasenababa. Kodwa bothi manje unjani menje? Yebo, sengibonile ukuthi unjani. Mina nje into engangisiza ngayo ukuthi cela abuye ezekhaya azonakekela nezingane. Ngiye kuhlala nomacekeceke mina. Ntombi cela ungibuka. Yebo. Ngamle uhlala nendoda ushiya izingane zakho? Hayi ngeke phela umaceceke wami ngimthanda kabi. Uyangijabulisa futhi ungenzela Udlula everything. izingane zakho? Hayi ingane impela siyafika nomacece sizoyibona sibanikeze leyo mali leyo ebaphuce uma. Malini sokubanikeza bona? Mhlawumbe 10 randi, 10 randi ke bese kuba nalo mali yamaphampasi ingane ena1. Unikeze le nawani uba umnikeza. Cha nginikeza yena uma kuba uyena oyibonayo. Wazwa kuhlaza Ntombi. Yazi ukuhlaza. Uyayibona kodwa uthi ukuhlaza? Ngeke umacece ngimthanda kakhulu kodwa. Kuney'ngane zakho? Hawu impela. Nawe akhipha ikhehla lakhe nje hawu ngizobuyela nami enganeni zami. Indaba uthi uma wethana namantombazane okugephe ikhathi zakhe? Phela nami ngokwami abantu abadala phela. Ngibe ngishaye ngala ngishaye ngala. Abantu abadala bathini? Wakhuluma into engahlangani. Abantu abadala bathini? Cela angikuzwa mina. Ngina nje abantu abadala nje. Uyazi na uma nabantu abadala nje. Nalo film le yana. Ngibe left right. Abantu abadala bakwenza uthanda abafana? Yebo. Bakwenza namantombazane? Yebo.
Usho abantu abadala Madlozi. Ya, nginabantu abadala nje. Yabo. Yebo. Sakubhedisa isisunya sakho. Sitheme sikubiza nje bathi bazongithola kahle. Mzodwa ngiphatheke kambi mfethu. Njengoba nami nje impela ngiphatheke kambi ngakho ngize ngathi mhlambe nina manje ngingangikhulumela naye mhlambe anganiswa. Uyangizwa nje mina njengoba ngila. Hayi, cha ngiyakuzwa impela. Ungizwa ukuthini? Ngiyakuzwa ukuthi fanele ngimhloniphe uma. Manje singekwazi ukwenza lokho. Hawu ngeke. Ujola nekhehla lakhe. Uyalifuna yini ikhehla lama? Cha ngilifuni. Oh, why you Fanele worried liphume ngekhehla? endlini. Oh, ufuna lihambe kimi? Yebo, ngoba limenzeli nothing. Mele ngahamba wena uzobuza uhlala ekhaya. Yebo, bese ngiyamshiya umacekeceke. Ma ungakwazi ukuthi Manje mina ngifuna ukwazi ukuthi-ke mayethu uzobuya mangihambisa lo baba ngoba uyena ongondla nalezi ingane-ke mina ngizoba yini? Na umacekeceke kodwa uyayikhipha imali. Njalo nje makuphela kwenyanga. Mina ngiyazi le ngiyibone leyo mali lena othi umuzi uyayikhipha. wababa wakho mami? Umuzi wami nobaba wakhe. Oh. Kwavele kwaduma upotiyane-ke kumlangeni. Awubona ukuthi mhlambe mengahamba uLokhuzane ayohlala lapha ahlala khona umuntu wakho ningathola indlela yokuphilisana nondodakazi nibona ukuthi because yabona lento yokuthi sifundise izingane ukuthi umuntu ngoba nakho uyakondla iyangidisturba nami. Kwaye mina ngidinga i-counselling yami ukuthi uhlala nendoda yakho ngoba iyakusiza. Yebo. Awukwazi ukuyisiza wena. Hayi khona ngiyakwazi ukuyisiza. Ngelanga yonibulala amadoda ngenxa ukuthi niyazi ukuthi nithembele kubona ukuthi anondle. Hayi kodwa umacekeceke uyangithanda. Uyazi na uma. Usiyeke lo macekeceke wakhe ngisahalela ukumbona. Iyangidina nje naleli gama lamacekeceke mina. Ukuthi ungatshela uma wakho ukuthi ujola nomacekeceke emihlweni. Hawu ngithanda impela ngoba naye ethanda ikhehla lakhe. Nami ngiyamthanda kumacekeceke wami. Kanti ney'nkomo zingafika noma yinini. Emva ingane eziwu-3. Yebo. Zingeza? Hawu impela. Kuzoba khona kodwa-ke iphisi lami ubuka mfethu Ntombi sesikhuluma. Hawu izoba khona impela-ke iphisi. Maxoshe nje ikhehla lakwakhe nje hawu iphisi izoba khona. Sibhonde mina nomama ney'ngane. Sakho umndeni. Ungakwazi kodwa mama Msotho ukwenza lokho ngiyakucela. Anginankinga vele umuntu ami mina unali kubo. Awuvele umcela ahambe kancane. Sifuna ukubona ukuthi le behavior kaNtombi izokuthukuma yini. Anginankinga. Ngoba njengamanje nami sengixakwa amakhamera kuningi engabe ngiyakukhuluma manje ngisemsebenzini yabo. Because izinto ezikanje nje ngikwazi ukuyitolerate. Umuntu ongahloniphi nje ngim-understand and kodwa musubukisisa izinto ayibalulayo zona ziyayenza ukuthi ingane igcine ingabi nakho ukuhlonipha. Uma ungenzi kahle phambi kwayo ezumzali nayo igcina ibona ngathi into right. Angikwazi uvuma noba nawe uzeli nengane zakho ziyakubuka uyishiwe hambe amacekeceke. Uvumani-ke wena? Cha kodwa hayi ngiyamthanda shewe. Awungeke ngomaceceke angikho mina kumathandana la. Ngila ekuthenini uzowenza kanjani sisebenzisana noma uma uthi uzoyikhipha-ke indoda yakhe. Mayikhipha uyathuthuza la. Hayi shuthi-ke nami ngithatha imithwalo yami ngizodlala-ke. Hayi inkinga. Ngiyabonga sana. Sibhonde impela nje. Kube mnandi. Njengomndeni. Ushiye nemali yakasasa ingane kwaphela uphuzi Thomi. So asekho isidingo sokuthi ungaze uthathe imali uhambe nayo. Yebo kunjalo. Ingoba udino lo baba ohlele emzini kababa wakho. Yebo. Yemuzwa Mountain? Yebo ngiyamuzwa. Sokwazi ukulungisa lokho? Yebo sokwazi. Sokwazi. Ngeke abe nankinga ubaba. Okay ke Ntombi-ke into esoyenza so uzocela uma ubaba ukuthi akahambe. So kusho ukuthi wena uzomova back in. Uhlale nezingane zakho uyikhulise uyilungiselele izinto fanele kuze uKhisimusi Thomi manje. Ingane zamdinga umzali and uyacabanga ukuthi uhlele namacece akubona ukuthi uyayisidakwa cha uyayibhemela nje. Lento eyibhema esingayazi owuse cigarettes. Awugwayi impela. Yes sithando sami. Ubese uyajola nawe uye kumacece kubuye ekhaya ulali out ubuye uze ekhaya kuze kufike inkomo phela Thomi. Hawu kunjalo impela.
ayikho inkinga mangiyeza. Or engayakho mikubaba nje. Yeah. Si-right-ke mamzodwa? Hayi si-right. Usho? Sisho. Ngiyabonga isikhathi sakho noma nje attitude yakho was not giving. It was showing a lot of disrespect kuma wakho kakhulu njengomzali okuyithi into engayijwayele. Mhlawumbe into esiyenzeka manje mina ngijwayela ngiyazi. So mina emehlweni nami umuntu omdala nje ngazi usiyahlonishwa. More especially manje wakuzala ke even worse. But if indlela ade niphindisela ngayo it's okay angizile uzoshintsha but irrespect is very important. And also now umzali ingane ezintathu ufisa ingane zakho ibona umama onjani. Hayi umama oright impela. Njengayo uma ngoba wangikhulisa. Yabo. Yebo. So angifuni uqila kakhulu kwi-sexuality yakho namadlozi ngoba ngingikwazi ukuyi-resolve leyo nto. Angazi ukuthi uyiphila kanjani. Okubalekile ukuthi uma ube khona ube present mother einganeni zakho noma akwazi ukuthi nicontribute nibambisane njengembokodo ukuthi nokukhuphula kanjani umuzi ube right. Are we good? Yeah. We good. Yes. Ngiyabonga sithando sami. Yeah. Jobizela mbukelo weBlack Life TV umndeni bechaza udaba lake. Yo untombi ungidlulile kodwa ke ngiye ngaba khona nama sessions ambalwa nami kuthiwa Makasela ungathethi kakhulu ngayithatha ifaya enhlizweni yenze nje kuba umsebenzi ngase ngenza lokho ke ngicelwe kona ke bafethu ukuthi ngingamshayi ngempela untombi edinga ibhande bafethu yezwa medinga ibhande kodwa kwase ngikhombisa ukuthi hayi khuleka mongela indlela engiyiyona this is who I am, this is how I speak kahle kahle. It's not that I don't respect you, I do respect you. Lokho kufisayo ngizokwenza kodwa isifiso sami sisodwa ukuthi mongenza into eyodwa nje Makasela utshela uma ukuthi akhiphe le ndoda emzini kababa mina ngizobe sengibuya sihlale sibonde njengomzali nengane nami ngikwazi ukubonda nezingane zami. Ngicabanga ukuthi umsebenzi wethu uphelile ke la and ngicabanga ukuthi kuphele with peace. Into esoyenza futhi ke noma ngabe kuthiwa sekuzokwenzeka lokho ngizocela ke ithandwa zami ukuthi nithole ocwepheshe ngoba bamahala even if bathatha 7 days nithole kuleka ngomqondo ukuze nikwazi kuba nomndeni kube umndeni ohleli ngokuthula ekhaya. Is that okay? Yebo siyabonga. Ngiyayiforce lento ukuthi niyenze. Is that okay? Yes. Ngiyabonga kakhulu nesikhathi senu. Siyibongele Black Life TV. Please make sure you do the right thing. Subscribe, like and comment. Sizophinde sibonane on the next episode. I'm out.